Bafowethu, le engizoyikhuluma njengamanje yabantu abahambisana nesiZulu, abasekholelwa ezulwini nabasekholelwa edlozini. Siyazi esikhathini sanamhlanje bafethu, sesikhule ngemfundo. Abantu abaningi njengamanje bafundile, abantu yonke into bahambisana ngemfundo. Kodwa noma sifundile seyinjalo bafethu, siyazi ukuthi izulu alishintshi, izulu asihambi ngesikhathi, izulu asihambi ngesimanje manje. Ngikule nto-ke bafethu laba abavame ukuthi isikhathi njengamanje sesishintshile, onke amantombazane azele uzomthathaphi intombazane engazele, bese ethi umuntu uyogana umuntu ozele. Bafethu, yabona uma usukwazi isiZulu noma nje usuke uyazi into yokugana ukuthi uzoganelani, usuke uganela abantu abangasekho, usuke uganela idlozi. Okokuqala nje uyazi ukuthi idlozi alifuni into enesici, okokuqala nje lokho. Idlozi ngeke ukwazi uli-understand-isa ukuthi uzolibekela izathu ukuthi wena ufuna into enesici ngoba nakhu kuwukuthi kuwukuthi. Ayikho into enjalo bafethu. Yebo, siyavuma bafethu ukuthi amantombazane amaningi azele, mhlampe u-80% uzele, u-20% ongazele. Kodwa iqiniso lilodwa bafethu, nathi selazi futhi, uma usufuna ukuganwa, ufuna umuntu ongazele, usuke ungamthola nje kahle, yabo. Ayikho lento ukuthi wena uzothi wonke amantombazane azele, akuhambe kanjalo. Kodwa isikhathi uthetha umuntu ozele, ngokwedlozi usuke kufanele ukuthi awuganiwe kahle kahle, awuthi usuka nje uthi uganwa, uganwa okokuqala bese uthatha umuntu ozele. Ngokwedlozi usuke ungaganiwe lapho, ngaphandle uma usukuzenzela wena nje ngengqondo yakho, ngoba phela kukhona abantu abenza izinto ngey'ngqondo zabo, yabo, ophikisa yonke into vele ethi ayikho loo nto leyo, ufuna ukuhambisa indlela yakhe, yabo. Kodwa nje uma sikhuluma futhi iqiniso, uma uthetha umuntu ozele, mina ngiye ngithi usuke ekuhlulile because amantombazane amanje bafethu angamaqili kabi. Intombazane iyakwazi uku-overpower la mantombazane amanje. Ugcine usuvumela yona, uthole ukuthi wena ubuyijolela nje naye, yabo. Bese iyakulokhuza, ikushintsha umqondo yona ukuthi uyibone wena umuntu o-right kufanele ngabe uyigane. Yabona umuntu wesifazane ngisho kuthiwa u-perfect kangakanani, kodwa as long as esezele nje, loyo muntu loyo akusakhwalifai ukuthi wena ekugane, ngaphandle uma kuwukuthi-ke usumthetha uba umfazi wesibili. Kodwa nje ngumfazi wokuqala ekufanele umbeke edlozini, okufanele urekhodwe ngawo edlozini ukuthi wena njengamanje usuganiwe. Umfazi wokuqala kufanele kube umfazi ongazeli, ungenangane. So-ke bafowethu, iphuzu lami elilanayo bafethu lisekutheni uma uke waqala nje wathi wena uyogana umuntu onengane, because vele isikhathi sanamhlanje wonke umuntu uzele, wokwazi ukuthi leyo nto leyo usuke uzenzela wena, yabo. Ungayithetha ngendlela oyithethela ngayo, uthi wena uyobika edlozini, ukugeza kanjani kwashayacima, kodwa okusalayo ngokwedlozi leyo nto leyo ayihambisani ngokwedlozi. Usuke nje uzenzela wena ngekhanda lakho nangombono wakho. Uma ufuna ukuganwa nje, ufuna umuntu ongazele, akhona bafethu amatshitshi, akhona amantombazane angazele futhi ayinqwaba, yabo. Ungangisho eNazaretha uzofika uwafice, ungangisho emhlangeni uyofika uwafice. Yekanje ukuqamba amanga ngithi wonke amantombazane azele, ayikho nje leyo nto leyo.